Uxolo lusangabaza. Lukhala ngendlala unembeza olufunza amanga. Kusobala kalisuthanga ngoba uvalo luyangishaya lungibuza igama likababa uqobo luyankwankwaza. Uhlevana liphika ukwesaba luthi ngamakhaza. Pho yezala kanjani amaqanda uma kuyilembize yejwayeze ukuhamba izintaba ezesithele buqamama zikude ngokwebanga. Yize isevele ngamakhanda kulungile umvundla ziwunqanda zingibhixa kanjani ngokubende inyama ngingayidlanga zingininda ngenhlese ngisabomela utshwala buchitheka bekade bugaywe ngubani vele insamba Umthombo wamapha amabele lonohlokome kwananela amagquma nezintaba. Imbuzi ebikade iqhutshwe ngubani ihaba akunalanga lawa. Kungasilahle ngiliphethe ngesandla uma nganenhlokome engagudla mawa laba baqhathwanga. Ngamavaka, ngamagwala acashe konina ngezedwaba afuze koyise ekhaya. Kusobala. I-aphula liweli buqamama nesihlahla ukwesaba okwengamela inkaba unkosi sikelela hlezi intendeli nganyela isandla ucabhayiyana umdlalo wabantwana unkombo sekababa isamba nesamba umgodi sangawulala impilo kaqhwasha usehla senyuka umlabalaba akunamhlaba ongagunywa yilanga maqede bese umkhathi uyakhanya uma kuwukuthi Uma kuwukuthi inyanga iphetha ngesentwala le inkanyeza kumele ngabe isaqhakaza ngakho tshela mina. Ikona kuphi okudla izindwani ilanga okanye ozindlebe ziyakhanya ngoba ulwandle kade laphangalala lezi zinyembezi zobaba. Buza magagasi iqiniso liyakwazi ekhaya. Ulwandle lusazimumethe izikhali kaluzigwinyanga. Ngakho uma ngingawethu amandla masiqhubeke nokuhaya. Masibhale kuze kuphele amagama. Masilwe kunqamuke izandla i-Afrika ibuyele ekhaya. Sekwaphelelapho ukuthi eziyothinta iNatal ziyonqunywa amakhanda. Nginguphunga igama leyinkondlo kaMageba umfowethu uyangelapha.